Wakwabona isangoma sishintsha amadoda. Sesikhuluma thina ngesangoma esabelwe umsebenzi ukuthi masilaphe. Wake wabona phi isangoma esidunusiswayo sibhekiswe eTarashishi, eNiniva nasenyakatho nasentshonalanga. Tulethini ledlozi. Awulotsholiwe, awuceliwe, awulotsholwe nange Bripek yase Cambridge. Kodwa dunusiswa. Ledlozi lifuna wena qobo lwakho ube clean, ube msulwa. Idlozi alisondele endaweni engcolile. Sondele kumuntu ongcolile. Ingakho kungaphuphi. Ingakho ungasebenzi. Ingakho bonakala impilo ukuthi yapi isixavathi nje impilo yakho iwushubheshi ngoba ulwisana nokuthi you do not wanna detach. Ufuna ukusileya wena. Usazohlupheka nezingane zakho nesizalo sakho. Kekho umngomo kumele umngomo engathi uCardi B. Akekho noyedwa unamangu nezilwane, unezizwe, unezimpoki, unemkhovu abakuthwese yona. Lamadoda abasithwesa yona abasithumela ngawo angena amagama ebusuku. Uhleliwe yiwona, hayi idlozi. Ingakho uyomemeza uzusuze uthi uvusa idlozi. Alikho, na uyakwazi lokho. Yekela ukulwisana noshintsho oluhle oluza nezibusiso nezilokotho zikaKhisimbuzi. Ngekube nandoda ayikho indoda yokulobola usadunusa udunusiswa umdunusi nomdunusiswa. Likidlozi eliyosondela kuwena usayilento yona asazi noma sibhule noma sithenge noma sithi malini makhosi ngizovuka endumbeni noma sithi thokoza asikwazi ukuthi uyiliphi. Hillbrow yafita khala kaxa dunusi nomdunusiswa uyasileya wena.